Umthandeni igcokomelisha umfoka amanqalo bezivakashisa namhlanje esiqavile ukhoziFM kuSigiya ngengoma lapho eshaya khona abasakazi ukhoziFM uTshatha noBingelela beyimangele njengoba ibatshele kweyikabhoqo ukuthi ukhoziFM selifana nesalukwazi esidala esithi noma sibheda singanaka noma sisuza singathethise kuthiwe nje hawu wenzani umuntu omdala. So ukhoziFM ubeke kwacaca ukuthi njengoba seludala kangaka akusona isimanga ukuthi selenza izinto eziphambene nentando yabalaleli. Ubeke seshiya iaward yakhe eplatinum nathi izoba isikhumbuzo ukuthi usemlandweni ukhuphula umaskandi lapha ukhoziFM wathi ufuna inameke obondeni lakhona lapha emsakazweni noma e-office esiteshi ukhoziFM ngaphakathi endlini zokusakaza eduze kwesithombe sika baba ubhodloza Nzimande okuyena mphathi umdala lapha ukhoziFM. Okuningi ke ukuthi igcomelisha libe liqhubeka lenzani uzothola kuyona ivideo lesikuphathele yona wena qhubeka nje subscribe yona le channel. Nawe siyakubona khona ekhangisweni zakhona kuyasho ukuthi impela uzoba ukhona ushaya ingoma estage. Ungaphawula uthini mfowethu? Cha umuntu akaqala anikhalele njengomuntu onohlonzo omkhulu kubalekile ukuthi aqala umuntu anikhalele nje kunjani okwenzekile ukuthi bafethu phephisana silimele sonke ebese ngiphinde ngizongena lapha kule ndaba oyichazayo. Cha inkulu indaba impela phephisana umcimbi lona engicabanga ukuthi ngidlule insizwa laphana ku-Eric Mpongo lensizwa lani nomlando omhle kakhulu eyibenithi kakhulu maskandi izoyikhumbula lapha kumahewu ukudala sefuna umjenseni lokho ibamba lapho nje ngithi nje noma kanjani ngiyathembisa ukuthi ngizobona khona futhi ngizokwenza into yamehlo nje nenjwayelo. Mfowethu abalandeli bakho bangalindelani siyazi izobe zithona inkumbi ama Red Nation efike ngenkani yini abangayilindela mfowethu? Empeleni angiyona insizwa eyayikhanda ihaba uyabona kodwa ngiyazi futhi ngiyaqinisekisa ukuthi noma kanjani mase ngifikile bafowethu ke bamnandi kakhulu ngoba ayikho into engihlonipha njengomsebenzi wase stage lezi insuku. Niyazi ukuthi ke ngomuntu onogazi ngiyinkosi yomaskande ngenaphunga uyabona. So njengoba ngiyinkosi yomaskande ngenaphunga nje ngiyaqinisekisa mangifika kubantu ukuthi lolo gazi nothanda abangithanda ngala nje imoshi kunalokho ngandisa abantu abangithandayo more. Akuzokala mfowethu. Ngiyazi amathikithi akhona ezitolo ayatholakala njengamanje abantu bafisa ukuza kulo mcimbi. Kubaleke ngani abalandeli baye bafuna amathikithi kusenesikhathi imkhaya. Bangalindi ukuthi isikhathi size sihambe ngoba bangahle bathelwe ngamathonsi abantu. Ungathini mfowethu? Kubalulekile kakhulu imkhaya nanokuthi ngizwile kuthiwa kunomncintiswano okhona ukwenzela nje insizwa ukuthi phela kungasale nje yabo sekuthuleka. Umncintiswano lapha kuyavota iziyavotela insizwa ngicine eqhokela ugajeni umkhaya wami lapho uPhongolo. Nalapho ngicabanga ukuthi abantu bengaqinisa kakhulu ngoba kuyingxenye lokho bephinde futhi abantu beqiniseke ukuthi bathenga amathikithi ngoba noma kanjani impela umshovu enkani kwaba nenkani indlela yethu yakambatha uyobe khona kwamashampi impela. Ngibona insizwa zingena ziphethe into ethize lapha yini lena sichazele mfowethu? Mfowethu kuyinto esingesingabazi ukuthi emlandweni kaMthandeni SK emlandweni wegcokamelisha ukhozi luyingxenye enkulu ekutheni uMthandeni abe yilento ayona namhlanje. Uzokhumbula ukuthi kunengoma lapha eParis ingoma eqophe umlando ngisho nasemazweni angaphandle naphesheya kwelwandle. Lokho ngikubuke mina ngahlehla ngangena ukhozini ngathola ukuthi ukhozi idlala iziphi indima na lidlala indima kanje na. Mina ngitop 20 lapho ukhozini okuyinto yokuqala emlandweni ukuthi kube khona umaskandi ingoma ngamaskandi engena kwi-top 20. Top 20 ngangashaya ngisho nombolo 1 top 20 ukhozi. Lokho ngicabanga ukuthi bekuyingxenye noma bekungelekelela ekutheni nabantu bedlala lengoma izishayo 60 million views ikhuphuke njalo njalo. Ngibe sengibuka ukuthi ayi uyabona ngabe ngenza iphutha uma sengithola ithuba lokuthi ngize namhlanje ukhozini nginganiphathela isipho esikhulu kangaka seplatinum. Iplatinum ke lena ke isho ukuthi ke ngempela iParis iseqopheleni phezulu. Eyomsakazo lo iphethe izosala emsakazweni. Izosala nje emsakazweni ngokwesifiso sami benesifiso sami ngoba bafowethu lapha angifuni ukuthi ngimncintshe lapho bengxenye yomlando. Bengifisa nje lapha emsakazweni ukuthi inameko lapha eduze ngoba ubhodloza Isala kodwa ke amaqhawe nje ukhozi ethi bengena nje umuntu bese bonda nansi iplatinum bawenze njani iParis yenze njani yapha umnombolo 1 kwi-top 20 ukhozini FM iyaqopha nje umlando. Ngiyafisa bafowethu ukuthi ngoba senginikile nje kuyisipho sekunini ukuthi ni discussa kanjani ngakodwa bengifisa nje ukuthi ihlalela wonke umuntu ozokhozini vele bebackground yakho. Mfethu siyabonga kakhulu konke sengathi ungahamba kahle mntaka baba sifisele kuhle kodwa emvokophoza wenyathela khona ukugcina nje sesiphetha ungathini ukuqhuquzela abantu mfethu ukuthi bathenga amathikithi. Ngigqugquzela kakhulu abantu ukuthi bathenga amathikithi ngigqugquzela kakhulu abantu ukuthi bathandane
bebumbane kumaskandi ngoba mhlawumbe abantu abaningi bengazona ingane sebebonile ukuthi nginokukhula nje into eyiningi indlela engenza ngayo izinto nani bafowethu ngoba ongapheli kuyahlola njengamanje isikhathi sama competition okungofana nokuchukuluzana asisekho into esikhona njengamanje sokuthi ushaya ingoma kujabula abantu nokuthi sengivikela umlando kaMthandeni ukuthi nasesizukulwaneni esiyofika ngelinye langa sifice uMthandeni oclean wakwaba ingane naye wachitha ishebo kwale kodwa wathi mayesekhula bayindoda ngoba umuntu sengadana noma yini uyabona awusuka nazo-ke so-ke okunye ke bafowethu ke nokuthi ukhozi silithande bafowethu ngiyagqugquzela kakhulu lapho kuma-social media nokuthi ke bafowethu ukhozi sibuye sikhumbule udala ukhozi udala bafowethu ukhozi umuntu omdala ke ubuye asuze enganako ubona sekuhleka ingane nje sekhona into eshwe usephunyukile ugogo so bafowethu nje ngokuningi bafowethu asihloniphe ukhozi bafowethu sazi ukuthi liudala umuntu omdala usuze enganako ekhaya siyabonga But kulungile siyabonga kakhulu. All right, ngiyadinga lo hlelo lokuthela ngelokuthi ezinhle. Ngabe Mother of All Maskandi Festival okuyindumezile yomcimbi womculo kaMaskandi. Ukwazi kabanzi ngawo. Vakashela amakhasi einkundla zokuxhumana eMother of All Maskandi Festival. Kuzona zonke ke inkundla zokuxhumana. Njengamanje imzuzu ingama22 ngaphambi kwehora le12. Wensizwa zakithi ake siqhubeke ngibona sengathi seziyesabana nje manje lezi insizwa lezi. Hayi konakele uyabona nje ukuthi hayi uyabona sebenza ukukhola sevele kwabuya kanti ngisho ngathi la asidlali ngempela abachipuka bakhe ukhono belibekele singamabhinqa manje. All right, kunjalo ngempela. Sondelani bafethu, sondelani. Angazi ukuthi nasengihlehla kangaka. Yindaba. Ngifuna ukubona ngoba sigcina isikhathi siya ngogatsheni laphana ehamba noninela.